engiphuzela unemina ethi ngithambise umphimbo. Thinta indaba ejulile-ke manje. Ngifuna ukukhuluma ngento engihleze ngichaza lezi dlozi zethu, idlozi lamanzi. Isukaphi lento? Lento yaqala kanje. Umuntu oqala ngqa ngokokwazi kwami owaba nayo kwaba umuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane back then bengekho lento ukuthi umuntu uyothwasa kumuntu. That is why ngihlale ngigcizelela ukuthi umuntu onedlozi lamanzi akayi kothwasa kumuntu. If umenzela izinto uyakomenzela kubo because idinga umsamo wakubo. Isuka lana azidinga umsamo wakubo. Okusho ukuthi lo wesifazane wenabo abantu abadala basemanzini. No one knew ukuthi unani. Waduka walahleka kubo insuku ezigcwele ezisithupha sis. Ukusho ukuthi ekulahlekeni kwakhe noma ekudukeni kwakhe akekho wayazi ukuthi uyekuphi. Kwabe sekuthi mhla ebuya, okay, ngaye khathi elahlekile, mhla ebuya yena wabonwa ngosuku la7 ayesebuya ngalo. Ingako kunokhamba ekuthiwa lasemanzini elisetshenziswa 7 days. Wabonakala esebuya njengoba ubona nami ugaxe ibhayi lami nje kanje. Esegaxe owawungakubiza ngesizulu esiqondile so-understandwa nama-2000 esithi wayegaxe inyoka eyi-brown imagabagaba. Mephuma asondele neno nakubo kubatshazwe bese kuyobikwa ekhaya ukuthi hayi bo nangu nozibani baneqhamuka ekanje. Kuleso simo wayengasakhulumi yena ngevoice yakhe, bekune voice ekhuluma ngomlomo wakhe ekwakweyani eyesalukwazi. Ivoice le mayikhuluma kuyena isho ukuthi njengoba usobaba ethandele kanjena kuyena udinga inkomo azokwehliswa ngayo. Inkomo ayiphelezelana nembuzi ngoba imbuzi le ezonqunywa uguqa phansi nayo sobaba lo ebese yanqunya imbuzi inqunyele phezu kwakhe lehle ngayo igazi athokoze sobaba athokoziswe yigazi aliphuze. Kwabe ukuthi mase kwenzeke njalo wase yanyamalala usobaba. Wabe seyanyamalala kwakuphela kwakhe kanti usephinde emanzini. Reason being silungu okwenza ukuthi avele egoqe usobaba kanjalo eze naye enesibindi untombazana engasabi. Yingoba vele kulo 6 days ogcwele azazobuya ngosuku lesi7 wayengene khona la emanzini. Mengene emanzini akusho ukuthi uyehlala khona emanzini. Amanzi yisango ngathi entrance igate lokungena kodwa lapha ngaphansi because usobaba before kwenziwe leyo nto yokuthi ahlatshelwe inkomo le ayicelile nembuzi okuthi imbuzi liyanqunyelwa konathelwa ngegazi. Before azahamba nyamalala wasichaza istory ekhuluma kuphuma ngomlomo wakhe wesifazane kodwa ivoice kungelona lakhe lo wesifazane. Wachaza ukuthi njobe buya ngosuku la7 ubehleli laphana zonke lezinsuku bemfundisa kwelapha bonke abayofikelwa isimo sesigulo noma sesiphiwe esinjengaye. Kwasuka lapho ukuthi bayolashwa kanjani ngoba naye wabe seyalichaza udaba ukuthi ubehleli lapha komile lapha kunabantu abahlukene bakubo abebemfundisa imithi ngokwehlukana kwayo. Bengalalwa bebemfundisa imithi ngokwehlukana kwayo. Mase sekufanele abuye ezekhaya kwabo ukuthi uzophelezelwa womunye wabo. Lo zomphelezela uye lo odisguise ngokuzenza usobaba.
hhayi ngoba kusho baba, hhayi ukuthi wena uma ngabe ubuye nayo inyoka emanzini bese uzoyihlinza. Cha, akekho oyokwazi ukwenza lokho, akekho oyoyibeka nasendlini ngoba kusuke kuyisimo sokudisguise somuntu othile wakubo omdala engeke vele akwazi ukuthi ezehamba qinqu ewuyena abe umuncu nje. Nazi kahle ukuthi ugogo wala ekhaya mhlawumbe usena-40 or 50 years ashona, kodwa nangu manje seqhamuka mhlawumbe no-anti Nompumelelo, uhamba noMalumbane ade edukile. So basebenzisa iy'ndlela zokuthi bazidisguise. Uthe mese-ke esehlatshelwe leyo mbuzi waphuza igazi wanyamalala, wahlatshelwa-ke nenkomo leyo ayicikile. So-ke wami mefika ekhaya kusisi ngisho wamukelwa-ke nenkomo. Konke kakufunda laphaya kwabe sekuyacobelelwana, kudluliselwana kona naye abantu abasesimeni esifana nesakhe uyebalapha kanjalo. Wabanjwa lapho kumthetho wegobongo lika-7 days ngoba nemithi ayifunda khona iyona afika ayisebenzisa njengokufundisa ukuthi uzobelapha kanje abantu abanesimo. Kwasuka lapho nokuthi-ke abahambi bayohlala emizini yabantu balashelwe emakubo ngoba naye njengoba ehambile, it's not like emzini yabantu uye kubantu bakubo yena. So ithathe kanjena-ke leyo nto, kwakuwumsamo wakhe la ekuwona. Yingakho-ke nawe fanele lamagobongo uwadlile kuphi emsamo wakini ngoba akuhambi kahle uma ngabe uhambile. Abayi bona lapho usuke uyothwasa khona ngoba usuke uya komunye umsamo, abayi. Kufanele impepho ushiselwe lakini umuntu wakini onegunya lokukushisela, okubekelayo akubekele. Like mina uma ngilibekela umuntu angimlawuli mese ngilapha kubo, ngiyamtshela ukuthi okay, ngizoshisa impepho nibike, kodwa sohamba ngey'tephu ezithi kanje kanje kanje, kodwa ngeke ungithole ngigcogcoma nezitho zami ngoba imicondo anginayo. Ngeke ungithole ngigcogcoma ngezitho zami laphayana ngilongehla ngenyuka emsamo wakhona. Umsamo wakhona owabo, ngiyawuhlonipha, angishisi impepho, angikhulumi nampepho yakhona. Ibona ababika yonke into, ngisho kuthiwa nangu ukukhathini uzomisa, ibona abazokusho lokho. Yaqala lapho-ke le nto, yaqala lapho ukuthi isebenze ngale ndlela eyenzeka ngayo. So ngiyathemba ukuthi bacaciselekile-ke abantu ukuthi njengoba elahlekile usisi lo, noma kusuke kulahleka noma umuphi umuntu nje kuthiwa edlozi lamanzi, it's not that usuke semanzini phakathi for 7 days njengoba ezabuya ngosuku lwe-7 or nosisi abuya ngosuku lwe-7. Cha, amanzi yindlela yokungena bese lapha ngaphansi kunendawo engathi nje umgede ahamba bawuhlala kuyona, ahlele nabantu bakubo, ogogo, amakhehla, bamfundisa kahle kahle kwakuyikona kumthwasisa. So ingako omunye umuntu azathi uma ngabe nedlozi lamanzi liyazithwasisela, mhlambe babuye bayidukise kusuka lapho, because all in all awukwazi ukucomplete izinto uthi wasiswe idlozi kuphela. Because I know and I understand ukuthi ngelinye ilanga ungaziphupha ubhukude, ungaziphupha uzizwe cha mese uphaphama kade mina ngigijima umzimba ukhathele, mina kade ngifakwe emanzini, but lokho akusho usuqedile, uyesakudinga okuzokwenzeka physically, ngempande physically. Kodwa-ke hhayi ukuthi umuntu njengoba ehambe 7 days wesemanzini wephefumula kanjani, abantu baze ba-explain-elane ukuthi hhayi phela idlozi lalenziwe. No, i-entrance nje yamanzi ahamba ayongena la behlala khona, basuke behlele endaweni epholile kahle esamgede aze aphuma ngosuku lwesi-7. Sibonge. Yaqala lapho-ke le nto ukuthi kuthiwa umuntu unedlozi lamanzi, nanokuthi igobonga lakhona lidliwa 7 days, and ngosuku layo u-7 uyahamba usuke nalo kini uyoliphalazela emfuleni. Usuke kade uqale wayogeza emfuleni, uhambo lumisa kini,
limiswe kini, uvuke njalo ekuseni ulenze ngendlela ozokuchazelwe ngayo. Angeke ngisaphindaphindana into engiyichaze kakhulu kwamanye amavidiyo, nanento eseyidinga umuntu osuke ngimenzela-ke futhi leyo. Ulenze lo 6 days kini, njengoba ngithe uqala ukugeza uzolenza umiselwe kini, umiselwe wemgqokela wakho kini, balibike abakini emsamo, bese uyalishaya-ke everyday for 6 consecutive days kini. Then ngolika-7 uzolishayela kini, kodwa uzolihamba uyoliphalazela emfuleni. Nalapha emfuleni la uliphalazela khona uzolishayela phakathi. Njengoba ngihlele ngithi kudingakala amanzi a-clean, ukwazi ngisho ukubona phansi, njenganalawa engiwaveza kwenye ividiyo ngise-Cape Town. Ulishaye khona, uliphuze, uliphalazele khona ngosuku luka-7. Yonke-ke impande zayo into ngicabanga ukuthi manje uzwile ukuthi iyasuka-ke, kube kuthiwa linokuhamba luka-7 days, futhi kuzoba ukuthi kuthiwa kukhona idlozi lamanzi. Hhayi, asibonge kunina.